Happy Valentine, everybody. I hope you're having a great day because I'm having a great day too. Today, Brett into Dlamini Star episode 90 Valentine episode. Since today is Valentine, I thought it would be a great idea to react to a Valentine episode. You feel me? Shout out to my friend Kodulego. He's pretty ugly, right? I know. Shh, don't tell him. But he is, man. He's the one who recommended me this amazing episode. I cannot wait. But before, please, guys, don't forget to smack the like and subscribe button. And let's get this channel to 3,000 subscribers. Let's go. Ma, buka. Happy Valentine. Ngiyabonga mntanami, hayibo. Hayibo, saze sabahle. Yabona ke lesi ngiyosinamathisela efridge. Already lusaqamba mango makhuzwayo. Like abazali bethu banomqondo leyo lokho bewayinde ingane zabo. Habe maza yabona lesi the stick efridge. Uthi yangena efridge usanubona nje wena into esisabisayo. Avo wabona lama drawings lawe ingane bethu sabisayo. Kodwa ingane zitshetha bo zenze kahle. But wenza kahle uma yabo umama just ukuthi abe happy. Bodlamini zokhuluma iqiniso yini. Awu. Amu Valentine kusasa. Awusondeze la sanda ngibona ukuthi umenzeleni umama. Usidwebile baba somndeni. Ngisipapakho. Washintshe ebusweni. Yini mina Uthi bo, wait, hold. What the heck? Udlamini shithi uthetha kakhulu hleze. What that enkhuluma ngayo guys? yini mina kanje la kulesithombe sakho. Kuphela isikhathi ngisadweba. So uqala ukudweba ngabantu abasemaceleni. Wagcina ngami ngiphathe nendawo. Nithi ngisidwebile. Jabula nje ukuthi udwebile. Ngci? Ha, hayibo noma ekusola une Valentine. Wow, loyo. Ngine show uyithengele yena lawo ma present. Uzohamba eqamba amanga ethi hawu wathengelwe intombi yakhe. Nangu engathuza ngala. Awumbuzi. Uza mama uthangikho. Uthangikho. Yes. Aw, makhuzwayo. Yebo. Muphi uDlamini? Hayi ke ufosaya kamahewu. Oh, hayi. Okay. Aw, Dlamini. Akekho, angibheke ngisho nje. Hayi nangu la. Mhlawumbe uvuke isifo sokuwa. Dlamini. Hey, anginasifo sokuwa wena man. Awuhambe ovashela mahewu, yes. Hayi. Simvukile ngempela msizeni. Sizeni mama. Nomkhulu esho kanje wengafuni ukuthi sithi uvuke isifo sokuwa. Wevela azenza into strong. Hey awuhambe wena man, nginasifo sokuwa. Haha. Hayi, ukuka ngempela uDlamini. Kuko ungungani mina nasicishe silengane. Ulona udlame mhlawumbe ubalekela manga Maxwell like siyamazi Maxwell bethu la. Yaphezulana uMaxwell mesazoqamba manga thabo ngiphathele imama. Nigga like. Yes. Ihewzini. Oh, hello baby. Awu. Ngiyakuthanda mina Sima. Hlezi nje kusho ngomlomo usiyangithanda. Sengifuna nje ungikhombise hawu. Kanti ufuna ngenze njani ngokutshengise kanjani ukuthi ngiyakuthanda? Hawu James nje unike nje noma ama-present. Hayi ke, khuleka ngizozama ukuthi ngikufakela imadlana uhambe nawe uyocosha cosho yazo. Okay, ngiyabonga. Okay. Okay, ngiyabanga. Love is in the air. Love is in the air. Hawu, Dlamini mfethu.
Bengicela ungiboleke nje u200 rand. Ngifuna ukuyothenga impuphu lapha endlini. Enjani le mpuphu mngani wami ewu200 rand? Noma mhlawumbe ucanga ukuthi ngisilima. Ucanga ukuthi angeke kuzwanga ngikhuluma nentombazane la ekufuna imali. Hayi, okay mngani wami kulungile. Akahle kahle ngifuna vele ukuyothengela udala ipresent. Ngizokukhokhela next week mhlawumbe ngiyahola. Mahewu le ntombazane oyipha izindodla zezimali. Usukwayibona nje kodwa ngamehla akho. Ukuze makuthiwa love is blind. Oh, Sekusho into kanjena ke. Ngeke mina vezi. Like ngeke bana ukwazi. Awu, Ngiyamthanda impela kodwa angikaze ngimbone. Love is blind. what if mombe sheni lami? Makhuzwayo. Umucabanga ngumthengele nje lo muntu ipresent. Cha dog. Angazi Mahewu. Mawumthanda mthengele. Ngayenzi leyo. Ngidlisela ithini. Awu mzala khulumela phansi siyahleba la. Awume. Ucabanga. Ngabe uMakhuza usayilindele ni present kumina njengoba kuyiValentine's kusasa. Hayi mina ngiboni kanjalo. uMakhuza umdala manje. Lento zama Valentine into zengane encane. Mina ngibona ukuthi uMakhuza ulindele present. Oh. Manje wena ubona ukuthi usuwazi umfazi. Why iValentine siphenduka iWomen's Day like? Why as ibrokela manje mele libe stressed ngenxa yeValentine lona imama liyahleka kuphela like liya receive like wena mama uthengana kahle kahle. Yabo mina mase ngithengele le fridge lelo libona lapha ku screen. Bonje lelo fridge. Lihamba ne remote yalo yayibona i-remote like ukuze ngikwazi ukucontrol i-fridge. Bone lo fridge mase ngithengele lona mama. Trust me when I say this. Asoze sahlukana balokho. Yabo leli fridge iphinde lihambe nalesi screen osibona ngiyabona leso screen leso. Angiyabo ilama smart fridge. Yabo nje mase mabo mase ngithengele le Valentine present mama. Akutshela. Ungangcono kunami. Pho uthini uma ngithi kwena uMakhuza akayifuni present kusasa? How Okay, good. nigga like wena nje umubuzo uthi ufuna usizo kubhuku ukhazini wakho dog like Hawu mama namhlanje kwazi kwasha u80 lutho ungilethela idiye kwenze njani? Hawu. Bengazi ukuthi uyalidinga. Sekufanele ngize ngisho. Kodwa ngithi mama kulezi into kuyangilethela nje idiye ngingashonga ukuthi ngiyalidinga. Valentine. Hello mngani. Ukuthengeleni? Wema ona uyajabula kuba nendoda ekuthandayo ekukhumbulayo nangeValentine. Mr. Crocodile. Manje. Ngwenya. Usho ukuthi awuzazi ukuthi ngesingisi yini. Ingwenya i-crocodile. Yabona Oh nah that's messed up. Shithi abantu bakwaNdlovu zothi Mr Elephant. Asithe mhlawumbe umuntu akaNdlovu
Ayisitudla manje. Manje wasombiza uthi Mr. Elephant. Okay. I'm sorry. Usho ukuthi awuzazi ukuthi ngesingisi yini. Ingwenya i-crocodile. Yabona ukuba uwumlungu, isibongo sakho ngabe kwabo aka crocodile. Lalela, musungibhedela la. Khuluma into oze ngawuqeda uhamba. Okay. Bengisacela phela ngwenya ungikhokhela le mali yami ongikoleta yona. Awu, mayo. Like guys, Uyabheda. why kunzima ucela imali yakho back? Like uyazi ngini uthi angikweleta. Like mfethu yakhumbula ngalelo suku lolu ngize ngiboleka u10 khokha imali yami dog, like khokha imali yami. Njengamanje ngasho nje ngathi ngizokunikeza imali yakho makuphela inyanga. Akunalutho. Okay. Bengisacela ungiboleka u200 rand. Oh hayi. Iyazala. Uma nginika u200 sizobuyisa u240. Ngazubani lo khuleliso lezi imali kangaka madoda? Mahewu. Uyayifuna noma uyifuna le mali? Yena ukweleta Ufuna ngwena. Bengisacela ungifakele yona ekhadini. Ya nansi account number yami. Okay. Awu James. Awu manga man. Awu manga man awuze ngapha. manga man. Awu. Wathatha la ma present eValentine. Sengini ngiwacinga lutho. Awu lezi, ngithatha kubantu. Uyakwazi ukcatfish? Nginyalazi ikade nofish. No. Catfish. Ukuzenza umuntu ongayena ku-internet. So that uzodla imali zabantu. Yeah. Wait, kumele ngiyifuhali kholi mfethu sifuna ukufunda le nto le. Yabo mfethu ngize ngakho imali ku-internet ngoba hey ngibroke, you feel me? Hello James. Yeah babe. Manje utholile lo 200 rand. Yes honey ngutholile. Manje ungivala nini? Hello. Ungivala nini? Hello, we are break honey. Hello. Yabo nje lo. Oh nah nigga. Yize kumele ngithathe ithombe zamantombazane create i-Facebook account typing I'm rich. By the end of 2026 I will become a millionaire. Mark my words nigga. Mark my words. Shit. This is crazy kanjani. Yabo nje lo. Uqeda ungifakela u200. Hawu meka. Loyo muntu loyo ukwazi ngokuthi ubani igama lakho kulabo fish cats bakho. Ungazi ngosima. Manjalo. Ya phuthuma la ngingaphambi kwesihlahla sikabhiya. Phuthuma la manje. Okay. Imanjalo. Dlamini yabhayiza, Dlamini angiciphi. James. Naso ke mahewu. Awumeke. Awufonele le ntombi yakho egicabeza ngezimali. Ngifuna ukukhuluma nayo nje kancane. Hello. Hawu, hello. Kunomngane wami lana ofuna ukukhuluma nawe yazi. Okay, mnike. Hello? Hello. Mahewu nangu uSima. Kanti wena uSimana? Kanti wena uJames lo oyimanager ama security? Ngiyithatha futhi nezinto zami lezi. Hawu. Ngicela no200 rand wami futhi ngeke. Hawu. Sengudlile. Hawu. Mashile. Ikoleta osungifake kuzona ndoda. Yazi ngikoleta ungwenya ngenxa yakho u200 rand. Uyazi nje njani mahewu? Zidayisele mina lezi zinto ngo200 rand. Hawu Dlamini. Ngo200. Hawu ngeke Dlamini. Buka nje la. Ufele lo share ushokolate 200 rand uwodwa Dlamini. Take it or leave it mahewu. Quiet.
Hey baba, leave it, baba. You feel me? Hayi, ngiyawubonga uThezibheka. Hayi. That's all. Unenhlanhla ngoba ngiyakusaba. Yabona ukuba ngikusabi, ngabe usufile induku. Awu, inkukhu. Ay, bo. Happy Valentine's, mama. Hawu baba, wenzele mina konke lokho. Awu noma ngabe yini for wena sinqanda mathe sami. Bali Valentine, Women's Day yini like. Cela nika understand this or more information it's in on the screen. You feel me? Baba. Baba ungithengele nalo chocolate. Ubisa kanjena. Awu noma ngabe yini for wena mntakwethu. And ngithe ngibabuza abafana basho bathi uyabiza lo chocolate. Ilokhuza ifel. Thole Ngiyabonga baba. Hayi, zi-enjoyeke mama. Where? To smile my love. Baba ubani usma? Damn it. We baba, why ungithengele ikhadi elibhalwe happy birthday? Baba. Now I better search check what's the code. Dlamini uvalelani? Ubani usma Dlamini? Dlamini unginikeza ama present obuwathengele intombi zakho. Cha mama kunjalo. Mina lama pleasant ngiwathenge kumahewu. Umahewu bethu wathengele intombi yakho uSma. Kanti uSma akuyena umuntu ophilayo, uyifish cat. Dlamini, unginikeze iValentine second hand. Hey Dlamini vula nomnyango sikhulume. Cha mama ngeke khulumeka noma sikanje mama. Ngibona ngathi ku safe kakhulu futhi mawukhulumela ungalapho ngikhulumela ngingala. Asixoxe kanje lento mama. Hayi bo Dlamini. Uyazi noma senze njani na mama? Thatha ikhadi mama uhambe uyithengela ipresent oyithanda ekushading do. Uyazwa mama? Akasekho. Oh Nikla wena. Mama. Ulindele. Nami nje dog. Thatha ikalami, labitha amaze lithatha ikalami ndile yohamba esitolo. Sacwayeza ngisekho baba, angisekho. Sengithi khona. You feel me? Awusekho. Hayi olusifazana ama pleasant. Hey man, W episode I can't lie. That's going to repeat that for today's video. If you enjoyed the video, I mean you did enjoy the video, I mean you still watching, right? Wow. Comment LOL or comment Happy Valentine. Like nigga, you feel me?